Zeniqede. Mina ngizothula nje nginiyeke shem. Yabona thina Ngoba kwethu umthandi. ukuyi-understanda kwami inkulumo kaMthandeni nokuyi-understanda kwenu akufani. Kungcono vele ngithule nikhulume impela nezinto amagwebu. Mina bengicela umuntu ozothena kaselimlanje kaMthandeni engafuni ukuphuma nabanye abantu. Akathi mina nje ngiyaphuma. Engafuni ukumemezela ukuthi ngiyaphuma. Akekho umuntu othe uyaphuma, akekho umuntu othe uyaphuma. Lalela Jiyane, ngeke usiphethe phela ngesizwe ngawe, mina akekho ngaye. Akekho. Phuma magcwani, niphuma kuMthandeni. Wena uphuma ukuthi wena uphuma ngani? Ngohlezi ngimjalela kunjetha ngiphume, mina ungangijalela mina. Angijakele. Kodwa hayi magcwani asimeni animeni angeke phela Gadla uMthandeni wagadla kwezwakala. Hayi ugadlile mfana phezu kwezimali zethu engaka sivotela singama 80s. Namhlanje ukwazi ukukhuluma kanje. Yazi ngcono thiwa ukhuluma nguvele wathula. Wabonga. Yazi manga uyobona ivideo kwaThowa Zanilanga ebonga mfowethu. Ufunde kuye njengobhuti omdala njengobaba wethu omdala. Yabona mfowethu gadlile mfowethu kulungile mfowethu ngaba awukho la ukhona ukuba awekho ama 2000 umculo wakho umamela ama 2000 ama 80s ama 70s even nabogogo labomkhulu siyabenza sabaconvince ukuthi bawumamela umculo wakho. iMK ila ikhona namhlanje ingoba ithina esibakhomvisayo ukuthi iMK ibaluleke kangakanani ngoba ngaso isikhathi basitshela ngeANC ithina esibakhomvisa namhlanje usithatha emgqomeni kuhle kwezibi hayi mfana benguthanda iqili neqola leli benguthanda ngihleze ngulandela yabona mangazange uhoxisa amagama akho so namhlanje Mthandeni hayi kulunga siyakubongela mfowethu uhlukanisile unyaka ngamandla ethu ngama-airtime ethu sivotela wena namhlanje kwazi ukukhuluma nje hayi qhubeka nama 2000 mfethu qhubeka kulungile.